Ya. Ubani lona tshela abantu base South Africa ubani? Ubongekile wakangubane eGreat Town. Kuphi ne Great Town? Emabomvini kwaDolo. Emabomvini kwaDolo. Igama lomuzi wakini usalikhumbula? Kwaba. Kuphesheya kweNado eposini lesibili kwakwangubane la kwakuyibheshwane khona. Aninalo igama lomuzi ukuthi kobani? No, uDolobovane nje. uDolobovane. Oh, okay. Umama ubani? Uma uWinnie. uWinnie. Usekhona mama? Cha. Akasekho. Uma unomusa beno okonqolo. Nokonqolo. Umama umabani isibongo? Wayemabani? Omangubane. Hayi phela. Omangubane uThwasa. Kanti uma wabani isibongo futhi isibongo sakho? Isibongo sami ngqo wakamkhizi. Oh, kodwa ubise sasekhaya komama. Yeah. Oh, omalume usekhona malume? Yebo bakhona. Uyaphila ntoni? Ukhona malume? Yebo bakhona. Uyazi ukhona osebenzayo? Yebo bakhona kodwa ngazi basebenza ukuphuza ngihlali nabo. Unayo i-ID? Yebo nginayo. Iku? Isekhaya. Le Great Town? Yeah. Esikoleni wagcina kwaba? Ngagcina kwa Grade 9, standard 7. Yeah. Uthe ungajabula ukuya ekhaya? Yebo ngajabula. Hayi, mina ngizobuya la Friday. Friday ngizobuya la. Ngifuna sikhulume nawe, ungitshela ukuthi ufuna ekhaya lakini una iPhone? Awuna iPhone. Ekhaya lakini ngifuna ukulicinga ikhaya ngese ngilithole, sihambe nawe siye ekhaya. Ngeke ngiyokubeka qithi. Sihambe sikuthengele impahla ezintsha, gqoke kahle, bese ekhaya. Uyaphuza? Uphuza? Yeah. Uyabhema phela? Yebo ngiyabhema. Ubhema ini? Ngibhema yebo. Ubhema iwonga nerod. Unayo imali yokuyithenga? Cha. Okay. Ngifuna ngolesihlanu ngizobuya la. Ngifuna siyoxoxa nawe ungitshela ukuthi yini oyidingayo wena ukuze uye ekhaya. Yabo? Khuleka. Iphi umzi wakho la kule mizi emisha? Ula eqaleni lo. Ukumphathi. Mbizeni phela uBhongo. Ngifuna ukukhuluma nawe ugogo. Ila. Yebo lapha kulomnyama. Ngizobuya Friday sizoxoxa. Mina sixoxa ngoba ngiyafuna ukukusiza uye kuphi ekhaya. Yebo. Yes. Inkosi yakho usayikhumbula inkosi? Ungubani? Yebo ungubani. Induna? Nayo induna bokwakungubani. Uwathi bani lapha eGreat? Uwa12. Umasipala yini umvoti? Umvoti. Yes. Umfulo ophuzayo? Ngiphuza inathi. Ophuza inathi? Yalazi le bridge elikhulu lapha enathi. Ngingaphelanga. Lele liwele lenkandla. Yebo ngiyala. Levele kugcwala umfula ngambe kusaweleka. Yebo. Okay. Sizohamba siye khona ke. Nangu wangasekhaya sokusiza. Mina ngizokusiza. Siyabuya Friday sokhuluma nawe. Yes? Yebo ngifisa ngisize nangale ndalane ma. Indaba yaphini. Washayiswa imoto? Yebo. Yokushayisa kuphi? Maritzburg. Waye esibhedlela? Yebo ngaya then yaphuma yokuqala kwathi sekunesikhathi belo bangithembisa ukuthi bazobuya kimi. Ubani bakunika malini? Bebe nginikeze u48 ummeli wathatha 25% wakhe kwaba u36. Lo mali yenza kanjani? Ngenza umsebenzi kama benogogo kwase ngenza ngarenovate ekhaya ngakho. Unamanga wa renovator? Hey wena. Ubani igama lakho? Ubongekile. Umabongi. Kanti usunjani wena? Wa renovate ekhaya? Masingagibela kule moto nje siye Bergville siye emabomvini singawufica umuzi. Unamanga. Unamanga. Masingagibela le moto le siye le emabomvini sofisa ulibone ekhaya. Ngifuna ukubona nje konke ngisho. Lalela. Africa my continent, Africa my home. Ukuthi ke bengithi lezo ebengenzeka iphume kwesibili bengifuna ukuthi thola iplan ukuthi ngiyeke manje ukubhema abese ngenza into ezongenisela imali because angeke ngisathola ithuba lokuthi ngiphinde ngithole enye imali engaba isamba njengonale. Mfowethu sis ngiyabuya Friday sizoyixoxa kahle. Ngizobe ngiphethe ipeni nephepha khona ngizoyibhala imininingwane yakho. Kodwa ngeke ngisakushiya.
sesizohamba nawe isigaba nesigaba siyobheka ukuthi ubani ummeli wakho samkhumbula yebo wayekumeli uba usiyaya atonic base eMorningside obale morning side eThekwini yeah usiyaya atonic yeah usiyaya atonic okay la okay no sizoyisebenza yebo sanibona okay no Friday ngiyabuya ngicela nje kwenza appointment nawe Friday siyabuya sikhuluma kahle simakufuna ukuthi siya eMabomvini we'll go so eMabomvini ukhona number kasisi wami ikhona number sisi wakho ukuphi sisi wakho ekamale akaxhumana ngawo nabameli angazi noma isasebenza kahle yes eyasisithi 079 079 355 00 42 usisi wakho bani igama lakhe uthulile Fezeka Ngubane ukuphi usisi wakho la ikhona ule ekhaya yebo usekhaya eMabomvini yebo ngasekhaya edrobheni eKranskop la isebenzela khona usebenza kiphi inkampani ubesabambe eclinic yeah ulungile sisi sizoyenza lento yakho sizohlangana sizoyikhuluma Friday ngiyabuya ngizobe sengizoyibhala phansi into zakho udaba lakho sizolisebenza nje siqale phansi sofika egcineni ngiyabonga kakhulu sisamncane ngiyabonga thank you so much siyabonga sisi siyabonga hawu awusashonga ingane unayo yebo iphi ingane yakho welokhuzi iphi ingane yakho useluleko washona nalesibili futhi yaphuphuma ubaba wayo usestem uyazi ukuthi ula cha akazi ukuthi ngilaye eThekwini wazi ukuthi ngiseKranskop koma okay ngeke ngiqale ngibuza ukuthi yini yaxosha ekhaya ngeke sibuze le sokhuluma kahle ngolesihlanu ngiyabuya ngizofika empangeni ngiyabonga kakhulu sisomncane siyabonga sisi sikhuluma le ndaba uzoya ekhaya indlela yokuya ekhaya iyaya sawona ubani lona ubani ba Thembeka Lembede kuphi ekhaya Thembeka Great Town awunanti Great Town bo nanti Great Town kuphi ne Great Town Kranskop esibhedlela saseMabomvini kwaMambo hawu manaka ekhaya khona ba ukhona siswami omdala nezinye ingane zakho bayazi ukuthi ula bayazi ukuthi ula bazothi ngiseClermont bazi ukuthi useClermont nisaxhumana kade ngagcina ukuxhumana ugcine nini ekhaya kanti 5 years abazi noma usuwashona noma ushonini bacandzisa washona ingane yami yazi ukuthi ngikhona iphi ingane yakho isempangeni oyisempangeni ingakanani 21 uyafuna ukuthi uye ekhaya yebo ngathanda yini kanti le kubambile lokhuza uphi umuntu wakho la arrost yini arrost uqale manje arrost uyaqaleka umuntu wakho usaba kwabo ngisho ukhona la akekho kulaba kuyena nje lo akuyena isibali lo hayi okay right ufuna ukumzamela lokhuza asikhulume Friday sibone ukuthi ngoba usathanda ukubhema noma usathanda ukubhema uyafuna uthola usizo lokuthi uye ukubhema noma angisathanda ukubhema awusafuni uyaphuza utshwala mana ubanhlela awuhlukumezeki la bengakahlukumezi baphethe kahle ubhuti bakho okay uyaphuza utshwala uyabhema kuphela okay no siyabonga kakhulu no Friday ngizobuya sizohlala sixoxe okwangampela ngifuna nje sihlale sikhulume le ngifika ngabo 10:11 yeah Friday siyabonga kakhulu bafowethu ngiyabonga ngila kakhulu neTanzania nje sigijima siyabonga no ngiyabuya wena ngiyabuyelokhuza ngiyabuya uyalwazi udaba lwethu